Osemakhosi egameni likaJesu uMongcwele Nkosi yamakhosi Mthandazi umhlaba Jehova namandla mkhwisa bheka inyakatho philiza ishwanze eMpumalanga Nkosi yamakhosi sinamaphutha Mongcwele sinezandla engcwele Nkosi yamakhosi uNkulunkulu phakade siyabulala Mongcwele siyalwa Nkosi yamakhosi Jehova namandla sithakatha abantu uNkulunkulu phakade Mthandazi umhlaba senza konke okubi ngizandla Mongcwele sifuna ukuthi siyawuqela okuhle kuwe bese siyamukela zona lezo zandla lezi sesimoshile ngazo uNkulunkulu phakade sicela ke Mongcwele intethelo uNkulunkulu phakade evela kuwe Jehova amandla mkhosana kwenamandla Mongcwele ndawo zonke emhlaba wonke jikelele uNkulunkulu phakade ngikhulekela bonke abalandeli bami Nkosi yamakhosi nabafuna umsebenzi nabafuna inhlanhla nabafuna ukuphumela uNkulunkulu phakade ngithi ngalamandla nawo Nkosi yamakhosi bayawuphumela Mongcwele monkazimulo Jehova amandla mkhosana ngamdeleza umhlaba umbukelo khona ekhaya njalo Nkosi yamakhosi ngiyamkhulekela Mongcwele makaphumele uNkulunkulu phakade moya wenkazimulo mona amandla Mongcwele Jehova amandla Nkosi yamakhosi ngicela amandla nempumelelo nenhlanhla nenhlakanipho ibe khona Nkosi yamakhosi egameni likaJesu Jehova namandla kuyakwenzeka imanga kwenzeka yonke into embi iphume ekhaya lombukelo khona ekhaya lapha ekhaya ngiyangena njengamanje ngiyahlipiza yonke ipokona ukuthi kulosha lamlambo la umuzi ngiyahlipiza insenzeni abantu abangakufuni mabaphume kusale wena kungena abantu abafuna wena ngiyakhuleka ngiphamisela isikhundla emsebenzini imoto zakho zonke ezifa njalo ngikhipha lamlambo ngibadosha ngithi mawusuke lolala nawe ebusuku mawulele ngiyawuvala utikolosha ingozi inkinga yokugwaza nayo ngiyayivala ingozi yemoto ngiyayivala mabhada amasha ngiyavala niphupha kabi ngiyakuvala ngivula inhlanhla umsebenzi ngivula imali ngivula umsebenzi ngivula ibusiso uphakama uphuphe kahle bese uyakholelwa uNkulunkulu namandla kongcwele makwenzeke imanga Jehova namandla masikhonektane umbukelo khona ekhaya uNkulunkulu phakathi bese yathemba yakholeka mina ngeso phakathi amen umbukelo khona ekhaya sengikhulekele ngimthandaza uDlamini eP3 eMpumalanga ngiyakhuleka futhi ngiyathandaza ngicisa inhlanhla ngicise nempumelelo zakho zikhambele kahle ngabikho umnyama angabikho namasho ngiyakhuleka mina Dr Prophet Dlamini Mthandazi ngiseP3 eMpumalanga ngokuhlala ngiyafakana emphumeni ngiyafana futhi nasezibeni la khaya siyaphalazisa umuntu mayefuna ukuphalaza siyamaphalazisa simfuthe agezwe aphuma ejabulile athi imizimba yakhe ukhulekile sikhiphe yonke into enziwa ngabantu embi eminyama engcolile engalungile engafuneki uNkulunkulu nami Nkosi yami ngiyanithembisa kule bakhona emakhaya masibile masisweni sizophumela inkosi inibusise ngiyanithanda nonke kule bakhona emakhaya amen